Wey'ngane zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyaqala ukufikelela ikhasi, cela benze okufanele icofa subscribe, ulike bese ushare le nkulumo. Sekuvele-ke iy'ndaba ezibuhlungu ey'thinta umdlali odlalela laphana i-Sundowns obephinde futhi edlalele iNingizimu Afrika. Kanti-ke futhi lo mdlali ubekhona phesheya kwey'lwandle nje ngesikhathi kukhona i-FIFA World Cup nokuyila khona abadliwe khona. Sekuvele-ke iy'ndaba ezithi akasekho emhlabeni uJayden Adams obedlala laphana-ke i-South Africa. Sekuvele-ke iy'ndaba zokuthi utholakale endlini yakhe ey'hengile laphana eKapa lodumo e-Cape Town. Okuyizindaba-ke ezingezinhle njengoba sekuvelile ukuthi umdlali ubenikezwe ikhefu lokuthi eyophumula ekhaya kwazise usanda kubuya laphana-ke phesheya kwey'lwandle emdlalweni ababenawo obuthinta laphana i-FIFA World Cup. Ngane zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu angenile amazwi enduduzo ezinkundleni zokuxhumana laphana emndenini wakhe kanye nabo bonke nje abathandi bezemidlalo.